Umadlanduna lona okhulumayo, ungubani wena? Hawu, cha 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 cha, ngiyabonga. Woza lapha edilini lethu. Ungixolele mntanami, ngenkathi eshaya ucingo uzwakale njengomuntu obefisa ukukhuluma nawe. Awusho ndodakazi, kodwa namthanda ngempela? Nikuphi? Sekuyisikhathi sokuvuka. Nani bengingabanikazi bomuzi izolo kusihlwa. Wevila voco, asikho isikhathi salokho. Vuka, vuka, vuka usukume. Kwenze njani? Oh, ngiphuze neqiza. Ake nibheke ukuthi kungcole kanjani. Qoqani lungise. Awuboni ke nani senakukhokhela ukuhlala kulo muzi. Vala umlonyana wakho usuke phambi kwami. Ubani ozosiphekela? Imini ngizopheka. Nasekhaya kwakupheka mina. Uzokuthola ekhishini konke okudingayo. Wema ngumali, awuzobona ntombi. Ngiyaphupha. Ntombi. Hey, Nkosi yami. Wathiphi inkukhu zethu? Uzonde useyikhiphela ngaphandle. Nkosi yami bheka. Awubheke. Nkosi yami. Nkosi yami. Hey, ubuhle bungaka. Nkosi yami. Ukhona njani uBeauty? Ubani wena? Imina ngabe ngibuza wena, ngabe mhlawumbe uyisebenzisa lapha ekhaya? Wentombazana, ubobala amazwi akho uma ukhuluma nami. Ungibheke kahle nguMaNxumalo mina, inkosikazi kaMadlanduna ohlala la. Unamanga, uBeauty. Hey bo, niyaphi? Ningabangeli uBraje umsindo esidlalele phethwe ekhanda. Wozani siyohlala ngale lapho sizoxoxa khona ngokukhululeka. Ubani lona? Isidwedwe nje. Ingani uthi ungumkaMadlanduna? Usangene. Ake nisho. Liqhube kanjani izolo kusihlwa? Kahle kakhulu. Namhlanje kuseni ngishare umnumzane wathini wathi ibonus yethu iphathisa uZondi. Kwakuhle lokho. Ungathanda yini ukuthi siye ebioscope? Sengathi yona into umuntu afanele ayenze leyo. Kanti kwenzekani? Nomsebenzi! Wenzani wena? Kanti inkukhu ifa kabuhlungu kanje? Ngubani lona? Ngiyayihlaba ukuze sithole ukudla esizokudla. Bavele bona labantu. Ikhona inkukhu efrijini. Ungangitshela ngalo lamthuthu. Ngiyakwazi ukupheka. Nasekhaya kwakupheka mina. Ungazixabanisi nami wena. Hey, Mabuthelezi. Mabuthelezi. Owanonke lo msindo. Awubheka ukuthi wenzani lo mfazi wakaNtuthu. Konakeleni uma ngibhekela inkukhu, uyazi ukuthi ngiyayithanda. Kodwa phela unqumela ekhishini. Thonga lokho. Ekeleni ngobani bona? Amakhosikazi omyeni wami. Ababili pho. Woshimame, sebecabanga ukuthi bonke abafazi bakho babathakathi. Wema. Anginandaba nokuthi wenzani. Kodwa engikushoyo ukuthi ngifuna lithi lishona namhlanje bebengekho labafazana bakho kulomuzi. Ngifuna ukuzihlalela ngedwa. Angithi ngizwa kahle? Ngiyezwa. Manje senze njani? Noma yini? Inqobo nje uma ningahlukana nami. We, oh baba Madlanduna. Bengicela uba usise esitolo siyobona ukuthi ungasithengelani baba. Siyothenga. Yebo baba siyothenga. Hayi kulungile. Kodwa ngisafuna ukuqamba lala kancane. Nangenza ukuthi ngithini? Yebo baba. Ngifisa ukuthi ngabe ngikwela kithi. Ngibuka iziqalo lezakithi. Kulungile baba. Oh kulungile Madlanduna. Oh. Baba, nathi sicela ukuba usithengele izipho. Ini? Ungakuthengeza ungithengisa ingubo entsha ayithenge izolo. Ngabe uyithenge kuphi baba? Babe, nathi sifuna ukuya khona. Kahleni, kahleni azikho la lento. Azikho Kahleni. Baba, baba siya. Asikho la lesitolo. Baba, sikhona baba sami. Ngiyayithanda le. Ngiyayithanda. Inhle Nkosi yami. Nkosi yami angayithola le. Ene, usigqoko nje. Hey, mama. Awubheka abantu abanjani. Uthini? Hayi, uthi inwele zakho zini. Aha. Same, same. Same. Akuze kwakuhle Nkosi yami. Is there anything I can do for you? Ah, yes. The ladies are looking at some clothes. Uthini Madlanduna? Ngimtshela ukuthi ufuna ingubo. Oh, I know exactly what you would like, madam. I have the very thing for you here. It is quality, sir. You won't find anything better anywhere. Uthi angeke kufanele. Kepha ngoba ibukeka inhle nje. Futhi angase ngibone efana nayo. Yes, the fitting room is over there. Would you like to go and try it on? Uthi uzobukeka sengathi ungena esakeni. Lady, she doesn't like the color. It's expensive. Oh, yes, something cheaper. Well, maybe she'd like one of these. Laze lalihle leli jazi Madlanduna. Awulithandi wena? Very expensive, sir. Oh, no, she's joking. She says it looks like a cat of ours that died in the kraal last year. Perhaps you would like to try this on. It's the cheapest we have. Oh, yeah. Oh, yes. Uthi le ngubo akuyona yalelizwe. Ivele emazweni aphesheya. Noma unganqamula lonke lelizwe angeke uyithole efana nayo. Yes, sir. She your wife's sister. She's my wife. Sorry. I thought she was your wife. Oh, that's Mangumalo Lutuli. They are both my wives. Lutuli, I heard that name yesterday. Sir, it's none of my business. But there was a lady in here yesterday, and her name was Lutuli. Oh, that's my wife, yes. Well, who's that then? I told you she's also my wife. Kodwa Madlanduna, awusho ukuthi ngiyintokazi ebukeka kahle kunawo wonke amakhosikazi akhe. Kunjalo mngami, umuhle ngempela. Mina nginjani? Kulesi sitolo akekho omunye omuhle njengami. How much will it be? Baba noma wangishiya ukhale ngiyokhala ngisayingane. Ungangibuzi ukuthi ngikwenzelani lokhu, ngizobuye ngichazele. Ufunani lapha Bebe? Angifuni. Ngizohamba nawe. Angindaba. Ngiyakuthanda nobuhle. Ngokuhamba kwesikhathi uzoqonda ukuthi ngizama ukusiza wena. Angikaze ngibe nengubo enhle kanje. Awu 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 awu. Wenza njani Mangumalo? Ungafayisiso. Madlanduna, woza uzongisiza. Hawu, Nkosi yami. Yini? Kwenzenjani? Ngafa. Amtshela uMabuthele zamlungisela indawo yokulala, sheshisa. We Mabuthele. Woza uzongisiza. Ngafa ngafa ngafa. Nangu Mangumalo efa. Mletheni kuleli kamelo elingaleni. Ngizobiza udokotela. Sikhona isangoma lapha. Udokotela silima ndini. Angithi ngizwe ngawe ukuthi ukhulelwe. Angisazi. Kodwa ekhaya wathi ukhulelwe. Kodwa sekuzophela unyaka. Hayi ke, uma kunjalo kusho ukuthi uguliswa yilento ayidlile. Anginalutho. Nomsebenzi, letha isikhwama sami. Uyagula wena. Lala udokotela azafike. Udokotela wani lo enikhuluma ngaye? Ozoloke ngithinta-thinta kanti ngiyakwazi ukuzelapha. Phumani niphele, ngifuna ukusala ngedwa. Uyeza udokotela. Ngimtshelile ukuthi angimdingi udokotela. Phumani. Nomsebenzi, vala umnyango. Kufanele ukuba udokotela amhlole. Wow! Angeke azavuma ukuya kudokotela. Akakaze alibhade lapho. Usuke ezokwenzani udokotela umama akhathakhathe khona? Kodwa nokho lokho akuwona umqondo ohlakaniphile. Mrs. Lutuli, you found me? Oh, come through, doctor. Let me show you into her room. This is my husband, Mfaniseni. Hello, doctor. Manxumalo, vula. What's that smell? Oh, she must be smoking the pain away. What the hell? What the hell? Open the windows. Can you leave us alone, Examiner? Sekuyisikhathi sokuba nabafazana benu bakwaNtuthu bakwazi ukuyobona odokotela. Bani obethe ababazi odokotela? Isho, khona kwangishayela ucingo yini? Cha, ubuzelani? Mntana bantu, uMadlanduna lona okhulumayo. Lie back. Just relax. That's it. Let's loosen it. Okay, just relax. Okay, Mama. Okay, relax. Okay, Mama. It's okay. Kwaba bubulimi obuphindiwe ukuthi ngukholwe. Kwathi lapho uMacele kuzishabanisa ulimi wadumala kakhulu. Kangangoba nami ngazizwa ngifikele ukuthukuthela. Ngasho nokusho ukuthi ngakunephunephula uma sihlangana nawe. Ushayile izolo. Njengoba usho nje. Futhi awufanele neze nanokuba ungaba uyise walengane ayikhulelwe. Ukhulelwe? Ingane yami. Ngiyeza khona manje. Wamtshela ukuthi ngisendleleni. Ingane, uMacele. Uyaphi? Wahamba ushiya uManxumalo egula. Salani nimbheka. Sengicikekile nina. Salani nenze noma yini enithandayo. Ngiyobona uMacele. Excuse me. I need someone to tell this lady what I'm saying to her. Where's Mr. Lutuli? Uhambile. Usishiyela. Usishiyile. Ah, he's gone. I will help you. Yeah. Noma sekuthiwa izinto ziyefana, le moto uyebile. Manguchazele. UMadlanduna ungumshushumbisi wensangu. Uyithumela kulabo abayithengisayo. Uma amaphoyisa engahlaba bami, yena benoWatson ayobagquma ejele. Wena ke usala usuba yini? Uyangikhohlisa. Akunjalo. Uma usucabanga, uyaye uthi oMadlanduna benoZondi bayithathaphi yonke le mali? Umsebenzi wabo wokuthwala impahla awunayo inzuzo yale mali abanayo. Noma ngabe ukhuluma iqiniso, kodwa wena uyisela. Le moto uyebile. Yingoba ngiyakuthanda Nobuhle. Ngizama ukusiza wena. Angilidingi usizo lwakho. Ngiyamthanda umamezala wami nobabezala wami. Bangenze ngazizwa ngisekhaya. Kodwa Nobuhle, usho ukuthi awungizwa nangithi ngiyakuthanda. Uma nje uke wanginamatha ngizoklabalaza. Anginandaba ukuthi ubani. Okusemqoka nje angifuni ngithinte. Udokotela lona uzokwelapha wena. Thula kulalela kushoyo. Ngiyakwazi ukuzelapha. Thula. Doctor, she hopes you can help her. She has been sick for a long time. That's funny. She wouldn't let me touch her. In fact, she screams as soon as I come too close to her. Now that I'm here, she'll be calm. Well, let's get on with it. I want to look down her throat. Ufuna ukukupopola umphimbo. Emva kwalokho uyobe sewazi umuthi azokunika wona. Lutho, lutho. Ngishilo ngathi akahambe. Uma sekubhekile. Uyongibheka nje kube ukuphela. Yilokho engikushilo. Ah. Okay, doctor. Unamanga, unamanga, uyangithinta. Lala phansi. Khamisa. Akangilimaza nje. Ngiyamtshela, ngiyiphinzisela. Awumbiwa ndawonye. I heard them say this at the kraal, doctor, that she has been pregnant for the last 10 months. Impossible. I think the only thing wrong with her is she's been drinking too many of her own concoctions. What's on? I tell her not to worry. I'm just doing a normal, routine checkup. Usakupopola. Emva kwalokho uzobe sehlola ukuthi ukhulelwe yini. Uzobona yini ukuthi ingane ikhona? Uma ikhona uzohlulwa yini? Sekuphele izinyanga ezilishumi. No, baby. What she needs is a good laxative. Ikhona yini ingane? Uthi ukhulelwe ufudu. Right, if this medicine doesn't help, then I'll want to see her again. Izinhlungu zakho azikho emzimbeni. Kodwa isifo sakho sila. Uyabetha. Nizodela ngoba ngiyobeletha ingane. Uzobeletha emva kwezinyanga ezilishumi. Into engiyaziyo nje ukuthi unamatifitifu, amafutha. Awuboni yini ukuthi ngiyakuthanda? Umfaniseni uzombulala wena.